kushisa kakhulu. Okay. Hayibo, kubanda kakhulu. Kushisa, Kubanda. kushisa. Kuyinselelo yokushisa nokuqanda. Kushisa kakhulu lapha ngaphakathi. Kubanda kakhulu. Ukufudumala kuyamangalisa. Kuyaphakamaka kili kunokivanda. Ngiyathanda ikibanda. Ukushisa kubi. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokudla okuncane. Yummy. Manje umshini we-popcorn. Kumele kube mnandi. Mnandi. Isikhathi sokuzijabulisa. Asense ikwa. Asenze ibhola lekhwa. Kuhle kakhulu. Hey? Huh? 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 Kuyini lokhu? Angazi ukuthi kwenzekeni. Mshawumbe ipopcorn yakho ipholile. Hey, bengingalindele lokho. Ake sizame lokho. Angicabangi ukuthi kuyasebenza. Ivan, ngidinga usizo lwakho. Izimonyo zami ziqinile. Ayikho inkinga. Manye kifanele cylinder. Kuyasebenza ngempela. Ngiyabonga kodwa konke manje kungamanzi. Ngizokwenza njani? Sekufelile. Konke sekomile manje. Ngiyabonga Ivan. Sengifana nendlovukazi yeqhwa manje. Uyabona, ukushisa kuyasiza. Ngizobuya ngibuyele ohlangothini lwami manje. Ngivina itiye elishisayo. Uyashisa, uyashisa. How? Giyazi, iqhwa lizokwenza kube ngcono. Manje itiye lakho alishisi kakhulu. Ngiyabonga Maria, ngizwa ngcono kakhulu. Uyabona, kubanda nakho kungaba usizo. Ngicabanga ukuthi ulungile. Isikhathi sokudla kwasemini. Kumele kube sekulungile manje. Oh, leyo yindlela embi yokufeka iqanda. Ake ngikusize.
kamnandi kakhulu. Ngiyabonga, Ivan. Wamukelekile. Uyabona, ukushisa kungcono kunokubanda. Ngiyabona. Ukudla okushisayo yikho okuhamba phambili. Isikhathi se-marshmallow. Umlilo, umlilo, umlilo. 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 Uyabona, ubanda awukaze ukwehlise. Manje sengiyabona. Eh? Huh? Ngiyazi ukuthi ngenzeni. Achoo! Achoo! Uzizwa ungcono manje. Oh, mkono kakhulu. Ngiyabonga, Ivan. Uyabona, ukushisa kungcono kakhulu kunokubanda. Ivan, kumele ngivume. Ukushisa kubaluleke kakhulu. Futhi ubanda nabo bubaluleke kakhulu. Yeah! Yebo, ngiyathanda ukushisa kakhulu. Kodwa ubanda busengcono. Ukushisa kusengcono. Dasha, Alex, ingabe lizoqhuma noma cha? Ngeke liqhumeke. Yebo, lizoqhuma. Ake sihlolisise. Yayicha, ngililahlekile liqhumile. Kuthiwani ngaleli? Yebo, lizoqhuma. Yebo, lizoqhuma. Ake sibone. Ngiphumelele. Kuthiwani ngaleli? Ingabe lizoqhuma? Cha, hayi kulokhu. Yebo, lizoqhuma. Ake sihlolisise. Lokhu akunakwenzeka, kungumlingo. Akusiyena umlingo, Alex, kungesayensi nje. Yebo, ngiphinde ngingoba. Usibhekile kahle. Dasha, ungadlala endlini yebhaluni. Yebo. Akukho mnandi kangako. Kulolu vivinyo, umelwe uqagele ukuthi inaliti izogqumisa ibhaluni noma che. Nginesiqiniseko sokuthi lizoqhuma. Hayi cha, lizoqhuma. Kodwa khumbula, zonke izivivinyo kufanele zenziwe ngaphansi kokwengamela kwabantu abadala. Lokhu kungenzeka kanjani? Cabanga ibhaluni linjengento enkulu elula yespaghetti. Uma uvuthela umoya ebhaluni, iyelula yakha indawo yomoya. Kukhona izindawo ezimbili ebhaluni lapho irabha ingaluliwe. Ngakho uma ubeka ngokucophelela into ebukhali kulezo zindawo, ubuza ezinye izingcezu zespaghetti ukuthi zihambe ngaphandle kokudedelana. Futhi ngoba aziluli kakhulu, kunesikhala senaliti sokudlula ibhaluni ingaqhumeki. Wo, kuyamangalisa. Kodwa kufanelekile. Ingabe ufuna ngikukhombise iqhinga ngethephu? Yebo, sibonise. Ngoba ithephu isiza ukugcina imbobo incane futhi ibambe isikhumba sebhaluni ndawonye ukuze umoya ungaphumi ngokushesha. Isimfihlo ukuthi uma ubeka ithephu ebhaluni bese uyihlaba, ibhaluni aligqumeki. Dasha, Alex, asidluleni esivivinyweni esilandelayo. Isikhathi sokuvivinya ngamabhaluni nelemon kulolu vivinyo sizothola ukuthi kungenzeka yini ukugqumisa ibhaluni ngelamula noma cha. Ngelamula, akukho indlela. Ake sikuhlolisise. Lokho akunakwenzeka. Ungakwenza ngisho ngesikhumba selamula.
Kulungile, ngizozama. Kwasebenza. Ufuna ukuzama iwolintshi nelamula. Ibhaluni liyagquma ngoba ujuice osuka ku-citrus une-asidi. Le asidi yenza ibhaluni libe buthaka bese iyagquma. Kyayibo, kungumlingo. Cha, Dasha, kungesayensi nje. Yebo, asidluleni esivivinyweni esilandelayo. Isivivinyo esilandelayo sinesibhaluni nephepha. Iphepha. Okokuqala, udinga ukusonga ibhaluni ekhanda lakho. Bese ubamba ibhaluni eduze kwephepha. Wo, uyenze kanjani lokho? Kufana nemagneti ephepheni elinamathiselwe ebhaluni. Futhi ungaliqoqa iphepha ngaphandle kokulithinta. Uma usonga ibhaluni enhloko yakho bese uyibamba eduze kwephepha, iphepha linamathela ebhaluni. Kuyabanda futhi kungumlingo. Sha, Alex, kuseyisayensi. Yimi manje. Lokhu kwenzeka ngoba ukuklwebha ibhaluni ekhanda lakho kudala ugesi omile oheha izingcezwana zephepha, okwenza zimanamathele ebhaluni. Nenze kahle, bantwana. Ngakho-ke, baba, kungani amanye amabhaluni agquma ekuvivinyweni kokuqala? Yebo, ungacacisa sicela. Impela, bantwana, uma ucindezela ibhaluni ngaphansi kwelinye ikhanda lenalithi, wonke umkhawulo uya endaweni encane bese ibhaluni liyaqhuma. Kulungile, ngiyabona. Kulungile, ngiyabona. Kwenzekani uma sinamanalithi amaningi? Uma sinamanalithi amaningi, incindezi isakazeka ezindaweni eziningi, ngakho-ke kunzima ukugqumisa ibhaluni. Ngakho-ke yingakho ungazishayi ibhaluni lokugcina. Yebo, impela, uma ucindezela ibhaluni phakathi kwezipikili eziningi, incindezi isatshalaliswa ngokulinganayo kuwo wonke ibhaluni. Lokhu kusho ukuthi akukho phuzu elilodwa elithola incindezi enkulu kakhulu. Ngakho-ke ibhaluni aliqhumi, kuyefana uma ume phezu kwebhaluni. Ngempela, jayike, angikholwa lokhu. Futhi amabhakabhaka awaqhumi. Yebo, ngoba isisindo sisakazeka ngokushesha kuwo wonke amabhakabhaka. Yebo, sengikuthola manje. Dasha, Alex, nifunde izinto eziningi namuhla. Manje seningaya niyodlala endlini yamabhakabhaka. Hawu, linda kancane, kwenzekani lapho? Ngiyazi ukuthi kuyini wo, kuyibhaluni elinezendlalelo eziningi. Masijabuleni kancane ngenkathi izingane zidlala. Kodwa khumbula, ukwenza izivivinyo ngaphandle kokuqondiswa ngabantu abadala akuvumelekile. Wo, okokugcina. Sha, omunye. Abangani bami. Kulungile, zikuphi izingane? Alex, Dasha, nikulungele umdlalo wokugcina wokushaya ibhaluni. Masijabuleni futhi sishaye wonke amabhakabhaka, woza. Khumu. Wo. Umbala wami ubomvu. Umbala wami uphuzi. Umbala wami uluhlaza okwesibhakabhaka. Ophuzi. Dasha, kunguwe futhi. Hayibo. Njalo kungimi. Yebo. Dasha. Dasha. Ophuzi. Obomvu ngicela, obomvu ngicela. Oh, ngiyabonga.
Umbala wami uluhlaza okwesibhakabhaka. Ngifuna oluhlaza okwesibhakabhaka. Ngicabanga ukuthi ngizowina. Ophuzi. Obomvu. Yebo. Yebo. Ngithanda kakhulu indlela yokuhlola yokuqhumuza amabhakabhaka. Wa, kuyamangalisa. Kungenzeka kanjani lokho? Sekuyisikhathi sokuthakatha. Oh, kusindayo. Iyajuma. Wa, sekuyisikhathi sezinto ezithokozisayo. Wa, kuyamangalisa. Nami ngiyafuna lokho. Okokuqala, ngidinga islim. Yikho nje engikudingayo. Ngingayenza nje njengo-Ivan. Kungani kungasebenzi? Wa, cishe ikudlile. Lento ayisebenzi. Steffi, kwenzekeni? Bengifuna islime efana neyakho. Kodwa ngicabanga ukuthi imagnet yami iphukile. Cha, ama-magnet akho alungile. Ngidlala nje ngeslime enama-magnetic. Islime enama-magnetic. Yebo, kunjalo. Oh, nginomqondo wokuthi ungayenza kanjani islime yakho ibe ne-magnetic nayo. Kulungile. Udinga ukwengeza le powder yensimbi kuslime yakho ukuze ibe ne-magnetic. Kulungile. Kuhle, manje kumele uyihlanganise kahle. Njengoba nje. Kukhona okushodayo lapha. Ivan, ngingakwazi ukwengeza ubuhle kancane kulokhu. Yebo, kunjalo. Ungakwazi ukuhlobisa islime yakho noma uyifuna kanjani. Ake siqale. Ngingazama. Ngiyabonga ngosizo. Akukho nkinga. Sekuphelile. Ake siqale ukuhlola. Kuyasebenza. Lokho kuyamangaza. Steffi, manje ngizokukhombisa ukuthi islime yakho enama-magnetic isebenza kanjani. Udinga i-powder yensimbi futhi udinga amanzi kanye ne-aquarium. Isikhathi se-powder. Manje, isikhathi sama-magnets. Kungenzeka kanjani lokho? I-magnet ivamise ukudonsa insimbi. Yilokho indlela islime yakho edonsa ngayo izingcezu zensimbi ku-magnet. Lokho kuyimilingo yangempela. Eqinisweni, akukho milingo ehlanganiswayo. I-magnet inezimbili izindawo. Ake sizame lokhu. Beka ama-magnet lapha esiqwini. Amaphuzu aphambene kuma-magnet adonsana. Yilokho okwenza sikwazi ukudonsa le moto. Ungabona kule magnet, ipole yezansi nepole yenyakatho. Ziphambene, akunjalo. Yebo kunjalo, ake sishintshe izinhlangothi. Futhi izindawo ezifanayo ziyacosha. Ngingazama. Yebo, impela.
ingakwazi imagnet ukudonsa noma yini. Ake sibone. Ngizofihla izinto kule aquarium. Futhi umsebenzi wakho ukudonsa lezi zinto usebenzisa imagnet. Sengiqedile. Manje zama ukudonsa izinto ngale magnet. Ake sihlole ezinye. Ngikuqondile. Ake ngizame nami. Bheka, lezi zinto azakhiwanga ngensimbi, yingakho zingakhangwa umagnete ngoba umagnete ukwazi ukudonsa insimbi kuphela noma omunye umagnete. Ngikuqondile. Kuyathakazelisa lokho. Kulungile, Steffi, singenza olunye ucwaningo olujabulisayo. Yebo, asikwenze. Kulolu vivinyo sizodinga isikulufu, umagnet noketshezi oluyimilingo. Beka lokhu lapha. Futhi uthele lapha. Ngifuna ukuzama. Qhubeka. Ake sizame enye into ngalokhu ketshezi. Manje sidinga ukufaka okuthile kwalokhu ketshezi ebhodweni. Kubukeka njengehloli. Kubukeka njengamajeli ehloli. Kwenziwe kahle, Steffi. Manje asidlale ngamajeli ethu. Asidlale. Ikumunqile. Ake sibeke amehlo kulo. Futhi umagnet. Kubukeka kupholile. Ngifuna ukwenza islime yami iphila futhi. Umbono omuhle, asihambe. Aw, kuhle kangaka. Ngifuna ukwenza okwami futhi. Ake sibeke amehlo. Awu, uhle kangaka. Ungenza ngifune ukumhlikihla. Ivan, asidlale umdlalo. Yisiphi islime esizodla umagnete kuqala? Kulungile, asikwenze. Muntu omncane, woza. Ungakwenza lokhu. Yebo, islime yami iwin. Halala, Steffi. Ngiyabonga, Ivan, ngalomdlalo ojabulisayo. Isayensi ingaba nethokoziso futhi ijabulise. Kuyiqiniso. Sink or float. Ngicabanga ukuthi kuzoba ngokwanele. Ivan, noMaria, noSteph, noDasha, noAlex. Umkhondo. Oh, amabhola. Ushukela we-cotton. Aha. Popit. Aha. I-guitar popit. Yini okufanele ngiyithathe? Yoyo. Oha, dumbbell. Oh, indondo. Ikhakhasini. Ngicabanga ukuthi lokhu kuyisikhala salendawo. Manje asibone ukuthi kuphi esikandisini. Isikandisi. Asibone ukuthi kukhona ini lapho. Aha. Coca-Cola.
Masibheke ukuthi sithinta noma sihlabe lapha. Ngicabanga ukuthi sithinta. Tabasco, uwazame. Kuyashisa. Kwenzeka. Chem, yini okufanele ngiyithathe? Isikhwama samapensela esihle. Ilensi yokukhulisa. Ingabe izothinta noma izohlala? Kwenzeka. Aha. Ngiyathanda i-Play-Doh. Aha. Aha. Yeah. Yeah. Wo, zifake zonke lapha. Alex, wo. Wo, izinto eziningi. Asibheke ukuthi zihlaba noma zithinta. Maria, ucabangani? Ingabe izothinta noma izohlaba? Izohlabe. Wo, izohlaba. Play-Doh, ucabangani? Ingabe izothinta noma izohlaba? Izothinta. Izohlabe. Izohlabe asizameni, ucabangani? Maria. Izothinta. Izohlabe. One, 2, 3. Wo, izohlaba. Niyacabangani? Bafana, Ivan, ucabangani? Izothinta. Izothinta, uqinisekile. Impela izohlabe. Dasha, ucabangani? Izothinta noma izohlabe? Izohlabe. Izothinta. Cha. Izothinta. Izohlabe. Oho, izohlabe. Icoke, ucabangani? Izothinta. Cha, izohlabe. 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 Yebo. Ikhakhasini lisinda ngempela. Izothinta. Izohlabe. Isoso, kodwa ibhodlela aligcwele. Ucabangani? Ntanta. Angazi. Shona. Akuntanti, akushoni. Oh! Kulungile, yini okulandelayo? Yoyo. Nicabangani bantu? Ntanta. Ntanda. Ngokuqinisekile iyantanta. Yebo, ngoba kuyipulasitiki. Ntanta. Uthini? Alex iyantanta. Yebo. Umoya omningi. Dasha, ucabangani? Shona noma qhubeka. Shona. Amabhola egolf. Ntanta. One, 2, 3. Shona. Yebo. Ibhotela. Ithini elingenalutho? Kungani lingenalutho? Ngoba uIvan waliphuza. Iyantanta. Bese iyashona. Ntanta, ngokuqinisekile iyantanta. Wo, ilensi yokukhulisa. Iyantanta. Shona. Ntanta. Shona. Karamba. Karamba. Hawu, ishayile phansi. Oh! Kuyini lokho? Igesi lepenisi. Ntanta. Uma ubeka kanje. Shona. Unani indondo eyakabani le? Ivan. Kaivan, Ngowami. umculi ohamba phambili esontweni. Cha. Umklomelo wami webhola lezinyawo. Kulungile, nicabangani bafana? Shona. Shona. Yebo, impela. Ikotini eyiswiti, izicucu ezimbili. Ucabangani? Ntanta. Ntanta. Masizame. One, 2, 3. Nginenye umbono.
Manje asivule konke esikwaziyo. Kulungile, ikotini eyisweet. Ikotini eyiswiti. Iyamuka. Ama-chips. Uyithandile. Yebo. Kodwa nginento ethokozisayo kini, ijeli yeqhuma. Kodwa thula, lalela, thula, shish. Uyakuva lokho? Kuyaphephetha. Futhi lokho kokugcina, kodwa okungenani ibhavu lejeli. Ulungele. Yebo. One, 2, 3, hamba. Yeah. Kubukeka futhi kunuka njengososi kagogo. Iyashona noma iyandanda. Iyashona noma iyantanta. Yebo. Yebo. Black, kuyenyanyisa. Masidlale umdlalo. Kumele siphendule imibuzo. Uma izimpendulo zilungile, sizokwenza izivivinyo ezithokozisayo. Imibala emingaki etholakala esibhakabhakeni somnyama. Ngiyawazi imibala yesibhakabhaka somnyama. Imibala ibomvu, iorange, ophuzi, oluhlaza okwesibhakabhaka, oluhlaza okwesibhakabhaka okumnyama onsomi. Ziyisikhombisa. Kwenziwe kahle, Maria. Steffi, shono imibala yokuqala nemibala yesibili. Imibala emithathu yokuqala ibomvu, ophuzi, noluhlaza okwesibhakabhaka. Imibala yesibili iorange, oluhlaza, onsomi. Kwenziwe kahle, Steffi. Umbuzo wokugcina kuDasha noAlex. Kuzoba yimuphi umbala uma? Umbono. Kwenziwe kahle, Dasha noAlex. Uma uxuba imibala ephuzi noluhlaza okwesibhakabhaka, kuzoba oluhlaza. Kwenziwe kahle. Nenze umsebenzi omangalisayo wokuphendula imibuzo. Ngilungiselele okuthile okuthokozisayo kini. Namuhla sizokwenza ezinye izivivinyo. Bo. Ngamunye wenu, khetha ibhola elilodwa. Yeah. Hlola ukuthi yini ekhona ngaphakathi. Irakethi. Uthingo lwemvula. Inyanga. Inkanyezi. Kufanele ufake lezi zibhobho ngaphansi kwamanzi futhi uzobona umphumela othokozisayo. Irakethi. Uthingo lwemvula. Inyanga. Inkanyezi. Hawu, iyakhumbuza uma ithinta amanzi. Yebo, inokuthile kwesayensi ethokozisayo ngemuva kwayo. Izibhobho ziyaqhumuka ngenxa yokusabela kwamakhemikhali phakathi kwe-citric acid ne-baking soda. Kuyamangalisa lokho. Aha. Wow. Wow. Ningazama ukudweba emanzini ngama-brushes enu. Bafana, nikuthandile yini lokhu kuvivinya? Yebo, kuyasithokozisa kakhulu. Nasi esinye isivivinyo sethu esijabulisayo sanamuhla. Bafana, namuhla sizohlola izakhiwo zezinye izakhi enizazi kahle. Yebo, kuzwakala kahle kakhulu. Bafana, khethani enye ibhola eliyinhlanhla. Kukhona ini ngaphakathi. Islime elibomvu. Igwebu eliphuzi lokugeza. Amabhaloni wamanzi. Ama-Orbeez aluhlaza okwesibhakabhaka. Ngijabule kakhulu. Masizitholele ngalezi zakhiwo zazo. Yebo.
igwebu lokugeza. Alex, thatha lokhu. Yay! Kwenziwe. Steffi, thatha lokhu. Yay! Bantwana, niyazi yini ukuthi ama-RBs angamunca izikhathi eziningana isisindo sawo ngaphandle kokuncibilika? Izikhathi eziyikhulu isisindo sawo. Ngempela kunjalo. Ngakho yini eyenza ama-Orbeez akhule abe makhulu? Umbuzo omuhle. Nicabangani? Bafana, ucabangani? Mhlawumbe amanzi. Vele, amamolekule amanzi ayenza ama-RBs akhule. Yeka. Yeka, bafana, nginento ethokozisa kakhulu kunalokhu. Ake sizame ukuthi Shona noma Bhoboze ngezibhakela zamanzi. Masenze. Ucabanga ukuthi izibhakela zamanzi zizoshona noma ziboze? Ziyoshona. Zizoboza. Ziyoshona. Boboza. Manje ake sibone. 1, 2, 3, hamba. Eyami iyashona. Yebo. Eyami iyaboza. Yebo. Eyami iyashona. Yebo. Eyami iyaboboza. Yebo. Kungani izinto zishona noma ziboze emanzini? Uma into inzima kakhulu kunamanzi iyoshona. Uma incane izoboza. Ngiyabonga, ngikuzwile. Islime iyajabulisa. Kodwa uyazi ukuthi islime isebenza kanjani nokuthi kungani iziphatha kanje? Cha, asazi. Sitshele. Manje ake sibheke isayensi yeslime. Ucabanga ukuthi iyamanzi noma iyisiqandisi? Ngicabanga ukuthi iumqamelo. Ngicabanga ukuthi iyamanzi. Ayiziphathi njengamanzi, kodwa ayibambi ifomu njengesiqandisi, akunjalo. Ngakho-ke yini islime? Islime iyinto engamanzi engekho ngaphansi kwemithetho kaNewton. Kuyathakazelisa ukuthi iyamanzi futhi iyisiqandisi. Kuthakazelisa, ngiyabonga. Ivan, manje ngiyazi okuningi ngeslime. Niyazi ukuthi inguqulo yemvelo yeslime iphuma ekhaleni uma ukuphefumula. Inguqulo yemvelo yayo. Bantwana, niyazithanda yini izivivinyo zethu? Ngithemba ukuthi nizijabulele izivivinyo zethu namuhla. Futhi uma kunjalo, sicela nithande ividiyo.